egameni likaJesu. Ngizocela suzwana njena isikhathi sami naso sincane kakhulu uma sibheka isikhathi sokunombozo egameni likaJesu. Ngifakazile kamnandi ahlabela futhi kamnandi akekho uzomuntu wathi hayi bo isikhathi sethu. So ngiyacela kakhulu ukuthi nibe nomusa. Ayibonge Nkosi. Haleluya. Ngiyacela la kakhulu kuyabenezelwa. Siyacela ke uzofunda uverse 8 wakhona. Amakhosi oqala isahluko samashumi amabili. Ngizofunda uverse 8 afunde uverse 16 no27. Amalunga onke nabantu bonke bathi kuye, ungalaleli, ungavumi. Verse 16. Baphuma emini, kepha uBeni-Hadadi wayephutha waze wadawa emadolobheni. Yena amakhosi angamashumi amathathu nambili amsizayo. 27. Abantwana bakwa-Israyeli babalwa, baphiwa ukudla. Haleluya. Abantwana bakwa-Israyeli babalwa, baphiwa ukudla. Bahamba ukuhlangabezana nabo. Abantwana bakwa-Israyeli bamisa phambi kwabo njengemihlanjana emibili yamazinyane ezimbuzi. Kepha ama-Aramu agcwalisa izwe. Amen. Baba egameni elihle likaJesu Kristu, dala isikhathi sakho, amandla akho mawazulazule phakathi kwethu, izwi lakho liphilile lenza umsebenzi opheleleyo. Sivulile indlebe zethu nenhliziyo zethu, khuluma sengathi uyaqala egameni likaJesu Kristu namandla nokuthula. Haleluya. Siyabonga sitholakela kafushane ngenkosi uBeni-Hadadi egameni likaJesu. Wayekade ehlelile ukuthi azohlasela inkosi uAhabi. Ayibonge inkosi eyayikade iphethe uIsrayeli ngalezo zinsuku noma ngaleyo minyaka. Ayibonge inkosi. Uthatha isinqumo uBeni-Hadadi ukuthi inkosi Ahabi ngizofika lapho ngosuku oluthile ongakho konke okuhle emehlweni akho icebo igolide nesiliva lakho nabantwana bakho abahle ngiyakubathatha babe ngabami bese thumela izinceku yise lephi kuAhabi ziyodlulisa lo myalezo ukuthi wena lindele ukuthi ngosuku oluthile yonke into nayo izohlutha kuwena. Ayibonge inkosi uma kufika lamadoda noma inceku zenkosi uBeni-Hadadi uthi uAhabi impela makube njalo Nkosi yami, konke nginakho makube ngokwakho. Anibonge ivangeli usethi into engithandayo ayenzayo uthi nina abantu bonke bakwa-Israyeli wozani nizwe nangu umuntu omubi uthi khona usuku azawufika ngalo azothatha konke okuhle kwakhe. Usethi ngimnqabelanga kodwa ngimvumelile, angiphilanga angibanga nawo amandla omnqaba kodwa ngivumile. Ayibonge inkosi. Usethi uverse 8 amalunga onke nabantu bonke bathi kuye ungalaleli ungavumi. Ayibonge inkosi. Ngoba kunesikhathi esifika umzalwane ngayedwana athi mefika uSathane enze inqumo aqede angamphi
umphikisi njengenkosi uAhabi bese kubiza ukuthi abe yithawe athi bafowethu. Ngimvumeleni uSathane abe nesibindi athi ngicela imthandazo. avumelekile leyo. Bese thi uPawulu kwabaseGalatiya basalwa uma umuntu noma wayedwa wenehlelwa iziphombelo abomoya bombuyise. Enze njalo amalunga, benze njalo abantu bakwaIsrayeli bathi inkosi musuvuma. Musuvuma. Lithena singisi ungalaleli ngisho ama-demands akhe. Ayibona inkosi kodwa kubiza ukuthi kube nomuntu ozovuma. Othi hayi ngivumile mina. Angacela ukukhuleka sengathi kuseluhle. Akhulume iqiniso hayi kodwa-ke ngimvumeleni uSathane. Ngimthembisile usuku lokho. Akeze solanduka. Ukuze sizokwazi ukuthi yini esikhulekelayo. Kubiza ukuthi usukuthi imbasi kweleke. Ukuzabala moya bakwazi ukumbuyisa. Ayibonge ivangeli. Usephile. Sizobheka nje amakona amabili abazalwane. Ngithizwe kaNkulunkulu ke. Inkosi uBenhadadi wayekade ephuza nempi yakhe. Bahlela ukuphuma baye empini ngalolo suku kodwa yena wakhetha ukuphuza. Ayibonge ivangeli. Ngapha uIsrayeli ithizwe kaNkulunkulu wanikeza ukudla. Emveni kokuphume kuye empini. uIsrayeli waqonda ukuthi asikwazi ukubambana nempi singadlanga. Leli kale la inkosi yakhona iphuphuze twale. Kodwa nindele ukuthi abambi khona uhlobo labazalwane othandayo ukusebenza njengenkulunkulu. Kodwa alifuni ukudla, alifuni ukudliswa. Ngapha kuthiwa cha qala ilidle qala. Sithola uEliya ngolusuku ebalekele uElizabeth uJezebel. Uthi hayi bosivukela umoya wamabulala abaprofeti. Ithi leyo sikaNkulunkulu mayimvusa lapha ngaphansi kolwele. Ithi dla Eliya. Ayibona inkosi. Ithi idla ngoba indlela sazoyihamba ide. Asiyi empini singadlanga. Kuyadliwa kaJesu. Wathi upapa phumfu yamini uzomanda ukuhlabelela. Kana usile. Kuyadliwa. Bese niwe mpini. Uthi uhezekile. Yathi mayikhuluma inkosi kumina. Yathi indoda nami njalo sifuma nayo. Dlala lo mkhulu. Dlala sifuma nayo. Dlala lo mkhulu. Usathi uhezekile. Into engithanda kuyena uthi ngase umuntu omkhulu wawumnandi kimi njengesivusi. Kubiza ukuthi lo mkhulu wemnandi kumzalwane. Ubheke basuthanda ukuba mumbi. Ubheke basuthanda ungakhulukhulu. Uthi ngawe usawudla ngendlela. Ngoba uthi uma emyala uhezekele uma eqeda uthi bese uyahamba ukhuluma kuyindlu yami kwaIsrael. Asihambi singadli. Kuyadliwa kaJesu. Ayibonge ivangeli. Uthi umpostoli Pawulu kwabaseEfeso uthela ukugcina abazalwane. Qina nenkosi nasemandleni yamakhulu. Ihlome isikhali sonke sikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Abanye bakhetha ukuya empini bedlile. Abanye bakhetha ukuya
empini bahluleka ngoba babekade bengahlanga labo benkosi uBeni-Hadadi. Ithi uNkulunkulu uIsrayeli wabahlula. Alibonge ihunge. Lithi na into engithanda kakhulu lithi abantwana bakwaIsraeli baphuma indlela ababekade bebancane ngayo bonke uzuzuthemba ukuthi bangayiqoba le. Ayibonge inkosi. Kodwa isizwe senkosi uBeni-Hadadi lithi uNkulunkulu bagcwalisa umhlaba. Kodwa inkinga yabo babengadlanga. Lithi uNkulunkulu labo bakwaIsrayeli uNkulunkulu wanikela lesizwe esandleni sabo ukusahlula. Yini yenza ukuthi banqobe babehlule. Alibonge asinajahu ungena kufiki, asinajahu uzama phambili, singadlanga. Uyadliwa bese iwe empini. Ivangeli iyahlonishwa. Awukwazi ukuya empini wahlomanga ikhansi kamoya. Uyahlolwa bese iwe empini. Ngoba ubona abantu namhlanje bakhona ivangeli nje bathi ivangeli namandla ingoba bayiphaphela ivangeli abafuna ukuhlala phansi bafunde ivangeli. Bese ubesana uNkulunkulu wethekana womandla abayini isikhathi noNkulunkulu, abayini isikhathi nokuthandaza, abayini isikhathi nokuphenduka. Ngoba leli ivangeli sihloma ngayo indlela, siyaphenduka sivuma isono. Ungabe ikhona eliphuphusayo eliphuphusa esonweni bese lokho ezohlabelela la bangumsindo okuvela ukugcola. Hlala phansi lungiswa ngoba into ekhathalele kakhulu namhlanje ngiyabonga uJesu ukuthi angiphanga leli vangeli lokushumayela ethando namhlanje. Namhlanje abantu bajabulela ukuthi uyizwe ulithi hayi no ngiyongizwa ngonyaka osayo. Alifuni lelo vangeli ngoba into yenza ukuthi uNkulunkulu abeke phambi kwebandla ukuthi ibandla lizwe ihambe lezulu. Akusini ukuthi isambule ukuthi ibandla lizwe ngaleso sikhathi. Udlile kodwa uvela. Sika into eyisibandla ezulwini. Hayi ukuthi ibandla malidla libingene. Jabela ukuthi ibandla liyadideka. Fala miliyoni. Badlela abantu abadlela uJesu. Dasidlela ukuthi soshaya imimoya. Asimfuthi labazalwane. Manje bathuma bahlabelele baphumela ukuphumela ongathi manje bashumayele izintaba bashumayele ibandla ngeso. Ahlelo sidela ukuthi ibandla lezulu hlukane nesono, hlukane namanyala, hlukane nenzondo, hlukane nempaka. Sidle ukudla kwasezulwini. Ngibonge ivangeli. Indlela inkosi uBeni-Hadadi ashayela ngayo ngoba umzana ungahle. Umuzwa njalo ahlabelele lithule inzima lendlela no inamevi yahlaba. Njalo lezo sisizi ngoba akayiniki isikhathi sokudla. Uyadliwa uNkulunkulu, uyadliwiswa. Uyafuna uNkulunkulu. Yeke ukudabukisa. Ngibonge inkosi ujabulisa uSathane. Ngibonge ivangeli. Uyadliwa ohlala phansi. Inkosi ilungise ngenze. Ngibe lento efuna ukwehla. Ungafuna improve ke phambi kwabantu. Ngifuna ivangeli mina ezolenza ngijabule ngikitazeke. uNkulunkulu engajabuli. Sifuna ivangeli ezokuthi uNkulunkulu asezulwini athi ubebheke emhlabeni abona abantu bakhe behamba.
mpaka umuntu ungaphupha. Alifuneki lofake. Sifuna ivangeli ezokhipha ikhansi labo. Ibandla lingi. Hamba ke isempini ngoba sikhona nje. Sidlala isempini siyadwa. Sikwazi ukuthi singadlala. Bonke uthi uHezekeli wayesethi makhambe yokhuluma kuyindlu kaIsrayeli. Uma efika endlini kaIsrayeli ufika intaba imkhulu namabunzi aqinile. Bonke kodwa kwasho ukuthi udlile ngalesikhathi kalethuwa akahle. Ubona abantu abasha kungathi ivangeli abafuna ngokuthi ivangeli iyehlula. Ingoba abathatha isikhathi behla kuthi abantu abasha abazoma behamba ekhempasini behambe kunokuJesu. Ungathi mawufakaza ulimi ungathi manje uyabophe ungathi usazi ukuthi futhi awuthi mawufika umaphambi esituku ebuza ngoJesu kuphume amandla labo yongcwele. Ababhela abantu ababuza ngoJesu ababuza imibuzo engasile ngoJesu befuna ukuphika befuna ukudida ngevangeli uzodideka kumali. Kunempi lethanda ngempini lingekho futhi enough. Kuneqhubu elithi imali yempini sicela ukudla kuqala. Sicela ukudla kuqala. Kuyadliwa kaJesu. Ayibonge ivangeli. Badla abantwana bakwa-Israyeli babanqoba ithizwe kaNkulunkulu bathi babanqoba bathi no uNkulunkulu walabantu uNkulunkulu wentaba asibabizele ethafeni. Ayibonge inkosi. Kwabizwa ukuthi bazama amanye ama-techniques ngoba uSathane ubehlasela umzalwane akafiki ngendlela eyodwa ufika ngendlela eyiningi. Ufika ngale ndlela ngenkanuko ngolusuku umnqobe ngenkanuko abuye ngenkani ngolusuku abuye ngempakamo abuye ngayo yonke into kodwa kubizwa ukuthi umzalwane abesendaweni bathi befika okwesibili ithizwe kaNkulunkulu bayitshela ukuthi bazobanqoba mase bayilwa nabo belwa nabo ethafeni. Akokwenza washo ukuthi no labantu bayadla before bayilwa babahlula futhi okwesibili. Lithi ilizwi laNkulunkulu inkosi uBheni-Hadadi yayisiphenduka. Alibonge ivangeli. Ngabe siphenduka ekugcineni iphenduka kwinkosi u-Ahabi. Alibonge ivangeli. Ngoba kunesigaba esimfica umzalwane athi umengene esigodini sikaSawuli ungene uSawuli esilondeni ashayela ahambe alale ngesisu. Kodwa kubizwa ukuthi kube nesikhathi athi inkosi ngiyaphenduka. Alibonge ivangeli. Abanye bayadla abanye abadla. Namhlanje ngithi ake sibheke unyaka uqala ukuthi sidlile yini. Ugcinele ukudla. Usayinika isikhathi sokudla. Usayinika isikhathi sokuzila ukudla. Ngoba lento kaJesu ayidliwa ngesipuni. Ayidliwa ngebhondo laseromini yakho. Kubizwa ukuthi mawufuna ukudla kwasezulwini ukudla kwenyama ukuze uthole ukudla kamoya. Ngizothi namhlanje ake uyibheke ukuthi usadla endleni kwakho usathokoza yini ngevangeli. Ayibonge inkosi. Endleni kwakho usathokozela yini ukufakaza ngoJesu. Ngoba mawudlile akuthulele isekishini isebathrum isendleleni yakhulumela ngoJesu. Ngoba siyana kaJesu. Ngiphosela inselelo namhlanje ake uyibheke ukuthi esitsheni sakamoya kukhona yini ukudla. Uthi uNkulunkulu bebheka
kugcwele inhlebo, noma kugcwele iphakamo, noma kugcwele ukukhalima, noma kugcwele ukunyanya. Yini egcwele? Namhlanje nalesibheke sithi Nkosi, akubheke inhliziyo yami, Nkosi ihambele ebusuku, ihambele emini, gcwalisa izikhali zikamoya ukuze sibe namandla okumela namadimba kaSathane. Ngoba ivangeli linamandla, ivangeli linamandla kwabafuna amandla. Ngibonge ivangeli sophakama simeleni yakho. Namhlanje ebusuku sizokhuleka nabazalwane abathi mina Nkosi ngeke afike esigabeni sokudla, kodwa esigabeni ngisola ngizizwe ngathi Nkosi noshumayela akashumayeli kahle, nohlabelelayo akahlabeleli kahle, ongathi ngayimini ohlabelelayo, ngathi ngayimini oshumayelayo. Awukwazi ukuthobela ezinye ithumo zabanye abantu, ezinye ithumo zabanye abazalwane. Abafowabo bakaJosefa bambulala uJosefa nje noma bamdayisa bamthosa egodini, ingoba bahluleka ukuthobela isithumo sikamfowabo. Bathi nathi sifuna ukuvela. Namhlanje noma ukuthi uyazazi ukuthi mina Nkosi esitsheni sikamoya akukhona ukuthi ku-empty, angisali Nkosi, angisenaso isikhathi sokuthandaza Nkosi, angisenaso isikhathi sokufundiswa. Nakho ngikhathala endleleni, nakho ngizwe ivangeli libhola. Sifuna ukuthandaza nalabo bantu namhlanje ebusuku egameni likaJesu abazwayo ukuthi Nkosi angikho endaweni yami, ngidinga ukubuyela endaweni yami Nkosi, ngidinga ukuhlala ngilungisiswe, nginikezwe, ngifidwe ukuze kwazi ukuma nokusabalaza ngosuku olubi. President omdala sekeleze ngaphambili Mr. Krakasa azokhuleka egameni likaJesu. Sicela sibalamele sonke. Uthinte izindebe zethu, Yes, como uma cima, por um outro,
Gcwalisa uNkulunkulu wethu ongcwele ukulangazelela ukudla izinto zaphezulu. Gcwalisa kithi ukulangazelela ukudla izwi lakho. Gcwalisa kithi ukulangazelela ukuzila ukudla. Gcwalisa kithi ukulangazelela ukuthandaza. Baba uthomole siyathandaza nasebusuku lukufanele njengenkosi yethu ephilayo. Siyakusa lokhu kuzinkosi yethu Jesu. Phakanyiswe ngekhathi zonke egameni likaJesu. Amen.